Angibingelele kubona bonke abathandi bomculo wamaskandi nabanhlobonhlobo. Lo libingelela uDlubheke walapha endaweni yaseNquthu. Ngibingelela nje ngizothula iqembu amanguni amahle engizothola ngomhla ka-1 June nangomhla ka-2 kuyona amalanga sebesifize simlethele ngawo i-CD. Ngizocela ukuxolisa ukuthi ngigcine ngingakwazanga ngithola amanguni amahle isihlokwe amathwasa ngesikhathi sika-Good Friday. Besinenkenyana ebeyisasikhungethe kodwa nje ungijabulisa kakhulu sedlulile kuzona. Ngixolisa kakhulu kumina lokho. Ngiyathanda umculo kamaskandi. Uthi mkazi shindindi mkwenyana wona yathi mhloli ngehlela ngezishana. Uthi mkazi shindindi mkwenyana wona yathi mhloli ngehlela ngezishana. Uthi mkazi shindindi mkwenyana wona yathi mhloli ngehlela ngezishana. Wow, izindaba zomqhekazami telelena indaba zomqhekazami. Wow, izindaba zomqhekazami telelena indaba zomqhekazami. Izindaba zomqhekazami telelena indaba zomqhekazami. It's too late, baby, Sayanda. Oh, baby, oh, baby, it's too late, baby, Sayanda. Oh, baby, oh, baby, Ngicabanga ukuthi umthando kamaskandi uyobhema ukholo ukuthi masikhuluma ngengoma esusa ukushisa mawuyilalele ingalwi namuntu kodwa nje kweziduduluke ngoba uzofika sukume wenze yonke into. Iyona ngoma kuletha amatrasi ufike uyithole la. Ola matrasa yenza awu nanga matrasa nje fundela limu. La matrasa yenza awu nanga matrasa nje kalela kobela wawu. La matrasa yenza awu nanga matrasa nje fundela limu. Wona kubeningithi kungani ngakufuna usizona. Wona kubeningithi kungani ngakufuna usizona. Wona matrasa yenza awu nanga matrasa ngihlalela kugobela. La matrasa yenza awu nanga matrasa ngifundela kimi.
Yes,